Sanibonani amagumba amane omhlaba. Nana manje ngiyabonga amandla kaNkuluNkulu owangenza ngaba nje. Ngibonga amandla kaJehova lapho nikhona emakhaya. Ngiyacela uNkulunkulu anibambe, anibophe ngebhande lakamoya. uNkulunkulu anilwele izimpi zenu enizaziyo noningazazi. uNkulunkulu aninqobele izitha zenu lapho nikhona emakhaya, nezitha futhi uNkulunkulu anqobe izitha enizaziyo, aphinde uNkulunkulu anqobe izitha eningazazi, ngoba kuyenzeka emhlabeni ube nezinkinga kanti imbangela yezinkinga isitha ungasazi. Mhlawumbe isitha ungasazi usigonile, usifake ekhwapheni, usixoxela zonke izindaba, uthi uxoxela umngani, uthi uxoxela ifamily, uthi uxoxela upartner, kanti ubutha semngene ngalomuntu omthandayo. uNkulunkulu akuvikele lapho ukhona. uNkulunkulu ngiyacela ungiqinise njengoKing Bhaka. uNkulunkulu lingabi khona ilanga la mina ngiyojikela abantu. uNkulunkulu ngiyacela ukuba ngilele ebusuku ngihamba esigodini sothunzi lokufa, ngibhekana nezingqinamba engatshelwa ngazo ukuba kulomhlaba ziba khona ingqinamba, kodwa mnini wamandla onke ngicela nangelilodwa ilanga ungangezi ngijikela abantu. Abantu banemndeni, abantu banamabhizinisi, abantu banezingane, and into engiyibone ngabantu, abantu abanayo imali, abantu bayahlanganisa bezama impilo, bezama inqubekela phambili. uNkulunkulu ngiyacela ukuba njalo njalo ungenze noma nami sekuvuka inyama, ngoba lemhlabeni simphefumulo uhlangene nenyama. Inyama ibuye ibe ne challenge, but Somandla noma sekuvuka inyama noma sekuvuka umuntu, kodwa ungenze ngingabalahla abantu. Somandla ngizibonile izimpi zakamoya zixaka abafundisi, zixaka amakhosi, zixaka izithenjwa, impi zakamoya. Impi zakamoya zihamba nemimoya emibi, zihamba nezilwane, zixaka iphathimandla, ubone izikwebhana iphathimandla. Uma zixaka iphathimandla, bayini abantu abangathathi entweni? Bayini abantu abasavuka beyosebenzela umlungu bethemba ukuhola month-end? Uma izimpi zasemhlabeni zixaka abantu abaphethe amabhizinisi, kade yini lo muntu osebenzayo? Ngiyacela Somandla ukuba lo muntu osebenzayo akavikeleke, akakhuseleke. Alikho ilanga ekuyothiwa ngidayise ngabantu, alikho ilanga okuthiwa I'm running away from the truth. The truth will always be the truth. Uma kumele ngife, ngifele iqiniso. I am prepared to die. Ngoba mangifela iqiniso kusho ukuthi ngiyofela enkosini. Kusasa uLwesithathu ngo-5 o'clock ngizoba live. Angisoze emhlabeni ngayikhuluma into engingayazi. Angisoze ngayikhuluma into engingayazi. Angisoze ngamdayisa umuntu. Ungangalibona iqiniso lami namhlanje, kodwa ngelinye ilanga usuke uzolibona. Ungalibona today, but one day iqiniso lami usuke uzolibona, ngoba uNkulunkulu engihamba naye, amandla engihamba nawo, noma yinini awasoze angidayisa mina. Angisoze ngabadayisa abantu, ngoba abantu abakaNkulunkulu ngiyonilwela. Abantu emhlabeni, hey hey, abantu bayajika. Khona abantu abasuke benza okuhle, babangani bakho, bakujikele kuzokubi. Khona abantu abasuke benza okubi, bajike benza okuhle. Uma kwajika leya ndoda eBhayibhelini eyashawa unyazi yaphenduka sewomunye umuntu, bakhona nalemhlabeni abantu abangajika kade beyenye into, bavuke sebeyenye into. Kumina lemhlabeni kujike ngisho uDuma lo wepolitiki, uDuma lo okade ANC, ANC, aphinde abe uMEC we-department before the GNU. GNU sewomunye uDuma lengimbonayo. Ukhumbule mina angirun away from. Baningi abantu engibabonile bengijikela, baningi abajikayo. Kokuqala kujika uDuma, kusasa ngizosho omunye ojikile, phambi kwakusasa ngisho omunye, kodwa abantu bayashintsha. Unyazi laNkulunkulu luyabathinta abantu. Baningi abantu manje esokhuluma ukudumisa amandla kaJehova, baningi abantu esodumisa amadlozi abantu aba-raise from somewhere, because even to date I still stand ukuthi uma wakho nobaba wakho, umkhulu wakho, ukhulu wakho abakuzali, we can't deny the fact yokuthi labo bantu ibona abayi-spirituality sakho, ibona abakuxhumanisa noNkulunkulu as ingilosi. But kusasa ngizoba live, kusasa ngizoba live. Ngiyathandaza ukuba abantu lapho bekhona nazi ukuthi uKing Bhaka uyohlale enani ingunaphakathi. Ziyonginetha, ziyonginetha mangisasho. Uyakhumbula ngithi umfana onesisende, onescrotum eside sishaya phansi, ngithi lowo mfana ayisekho inyanga ezomlapha. Uma ethola usizo uyoluthola kodokotela. And mina ngaze ngathi ngiyosebenza ispirituality, because ngase ngibonile ukuthi kunenyoka elwa naye ngaphakathi kuyena. Ayikho emhlabeni into engijabulise njengoba lo mfana efika le magcekeni ethi King, bafika nefamily yakhe, bathi, "King Bhaka, suzwile u live video uthi kumele ngiye kodokotela, kodwa ngiyile kodokotela, ngazihamba izinyanga, angisizakalanga." Ngasho igama elilodwa elekhaya, ngathi, "Mfana wami, hlukela uhambo luhambe ngingekho. Njengamanje khona mina yonke into uzosinda, kodwa kumele uhlinzwe because into yakho ngeke isafinyela." Wathi, "King, ngizovuma ukuhlinzwa ngoba ngihlonipha wena." Ngathamba. Uyafuna iqiniso? Leyo mfana usehlinziwe. Izolo bengisedamini ngilwa zona izimpi, kuze ngabona into ebengamele ngiyibone edamini, ngavele ngayishutha. Lo mfana usehlinziwe. Uyafuna iqiniso? Lo mfana futhi uzosinda lo mfana, igama lakho Ntando wakaMhlongo. Kwala noma sekufika i-newsroom, i-TV, indaba lezi zakwi-TV, bafika lekhaya bangishutha, ngavela kwi-TV 404, if I'm not 404 or 405, angisazi yiphi. Ngavela khona ngathi lo mfana ngimcheck esigodlweni, ngabotha uzosinda kodwa usedinga ukuhlinzwa. Bantu bangithuka, kodwa namhlanje umfana uyasinda ngoba uthabathe ilizwi. Baze bathi abanye, "King Bhaka, lo mfana lake lahlinzwa nini ilumbu?" Ngathi langahlinzwa ngayo isikhathi salabo, kodwa manje khona mina, njengoba kukhona mina ayikho into engenzeki. Lizohlinzwa and lizoba successful futhi. Kunjalo mfowethu, bayajika abantu, bajika abantu. Ngiza live kusasa, ngizokubalela abantu abajikile engibabonayo ukuthi manje uNkulunkulu uyabasebenzisa. Banye ababona ngithi, angithi inkosi mina ngibazwile abantu bethi mina ngiyalwa. Mina ngilwi, kodwa mina ngicheme neqiniso. Uma wenza iqiniso kubantu, uyiteam yami. Uma uthatha imali zabantu, fusak. Ngeke baba kwajika uPawuli wabuya esoyisesewa ngayo bese uSawuli noma yini, bakhona nabajikayo. Ngiyamtshela nje mina. Ngeke ngigeqa amagula manje ngoba ngizowageqa kusasa amagula. Ngaze ngathi mina, bafowethu, ngicela umfana ingamphazamisi ngoba ayikho inyanga ezomlapha, ayikho kwilevel yenyanga. Ngathini? Ngathi ikwilevel yebhedlela. Ibhedlela zine equipment yokuhlinza umuntu nokwenza ama ultrasound nokumdiagnose everything. Iskin inyanga zinenhlanhla yokwazi ukufunda ispirituality, idlozi, imimoya, inyanga lezo, kodwa zikwazi ukufunda inyama ukuthi kwenzakalani as we speak ngaphakathi kumuntu, inyanga. Ngathi udokotela ukwazi ukudiagnose. Asibanikeze odokotela ilokhuzana, let us give them a round of applause if it's due. Dokotela, ngiyambonga udokotela ohlinzile, ngiyalibonga Ukhozi FM oluyisukumele phezulu indaba kaNtando Mhlongo. Khozi FM, hayi bakhulu bafethu. Sigqemeza lapho ukhona mfethu, uNkulunkulu wangena uNkulunkulu namandla. Sigqemeza, sekukuwena ukuthi ugqobo lakho sigqemezo ulisebenzisa kanjani, but mfethu ungena uNkulunkulu namandla. Sigqemeza, izwa ngami, sigqemeza Ukhozi FM, ungena uNkulunkulu namandla wena. Wena sigqemeza, usazothi dilika ntaba ngampela, sizamazama. Ngiyakubona nje mina, ngithi phela mina ngifihli, mina angikhathali ukuthi ugcobe khona ubona kanjani, but ngiyakubona. Thank you so much. Inamba yami 0798130260. Bafethu, angikhulumi kuma inbox mina. Nginenamba eyodwa, 0798130260. Ngitholakala kuSithathu e44 Rockridge Road. Awuyenzi appointment ngoba angitholakala ocingweni kakhulu. You walk in. Noma ngeSaturday la suke siyakhona edamini. Saturday siyosebenza. Kusasa ngo5 olwesithathu ngiyeza ngizoveza ama details. Khona abantu engangineshow mina ukuthi abasoze bashintshe, kodwa ngibona ngathi unyazi laNkulunkulu luyabathinta ke manje kancane kancane, and we must respect yonto. Uma abantu bekwazi ukuthintwa uNkulunkulu, umuntu athinteke. Losithathu ngizoke ngiyosebenza etsheni lamakhanakhana nasedamini lamakhanakhana. La unoma unomakhanakhana oil lapho ukhona, lalela, kuyanqotshwa manje, kuyanqotshwa manje. Ngiyacela ukuthi idlozi lakho lithande, ngiyacela nezinyanga zeqiniso zivuke manje. Napa abantu ngaphandle bafethu bafuna usizo. Uma uyinyanga yeqiniso, abasizwa abantu, asibalwena abantu. We must face the reality, singancethezi. If uyinyanga yeqiniso, asibalwena abantu. Uma uyinyanga yeqiniso, nginendlela yokuchecka. Manje check ngathi umbhedo, ingoba umbhedo and bekuzodabula. Cela yini lokho engibhala. Okwamanje imile uG. Akekho omunye uG. Imile uG. Imile uGabadiya. Imile inkosi. Othi angiyona inkosi akaphumele obala. Simbona othi ukhinga kayona inkosi. Kodwa ngiyabonga because ngiyabona ukuthi kunabantu uNkulunkulu Ngampela ke manje umuntu phela ufika abe noNkulunkulu wokuzakhela, abe nalo nkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Lo wadala izulu nomhlaba ngiyambona ukuthi kunabantu asondelayo ukubona. Lalela, kuyanqotshwa manje. Lalela, kuyanyiwa manje. Kusho mina ukubhala. Bye bye, see you tomorrow at 5 o'clock. We'll